Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana kwaNgcobo fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo ozalwa uThumbu naTshatshatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtobiza ncumela insizwa zamkhombisa ngesincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi savuthwa ngoba sigcela amabethe. Ngikhona likholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esotweni ugxamugxamu usathi inkankane lakhe lathi ngihamba lithesilo sithi lathi ngahamba. Ngumjabulelo kumamatheka komngakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Yingwe ehamba namabhubesi. Inkunzi ekhonye ishayisho abasibhongele phansi edlana nomaqede zihlaba isinyelele. Idla nazo kodwa ziyahlaba. Mbuke lo mpunga yesintu kuhlala kuyintokozo kumina ukuthi ngifike la ku channel ethu enkulu impunga yesintu. La sifundisana khona sichushisane siqwashisane. Angikukhumbuze incwadi yethu indlela yesintu kuyincwadi entsha. Ikwispecial bafowethu indlela yesintu i750 kodwa sikwazile ukuyinciphisa yaba 450 including idelivery i350 mawufika eMphelandaba. Zikhona ke nezinto zamadoda eMphelandaba nezabantu besifazane nazo zikhona eMphelandaba. Uyakwazi ukuthi usithinte usho ukuthi yipho idingayo umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane sokuthumelela ngokushayela zona le nombolo. Ngiyacela nawe ungaka-subscribe usubscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Namuhla bafowethu kunento engifuna ukuthi ngizoyikhuluma. Isizathu esenza ukuthi ngiyikhulume sinye. Njengoba ngihlala ngisho ngithi kule channel siyaqwashisana. Kule channel siyakhumbuzisana. Kule channel sihlahlelana indlela. Kunomuntu owazi ukuthi umuntu osebenza ngamanzi akanayo imkhuba. Kunabantu nje abanaloko emqondweni ukuthi uma umuntu eke wathi usebenza ngamanzi kusho ukuthi lo muntu uclean uhlambulukile. Webafowethu nodadewethu ukhumbule ukuthi amakholo esontweni akuwona wonke athi inkosi ayobona umbuso wezulu. Kunabantu emabandleni abacashile. Kunabantu ababamba inkunzi emabandleni, kunabathakathi emabandleni. Kodwa bayifakile ijoyini yasebandleni. Othi wena umuntu uma umbuka efaka ijoyini bese uyamethemba, ubone sengathi ikhola kanti akulona ikhola. Kanjalo ke bafowethu nesiphiwo sasemanzini. Njengoba abantu abaningi benenkolelo yokuthi umuntu umesebenza ngamanzi kusho ukuthi lo muntu uhlanzekile. Hey wafowethu, usukunenkinga mawunjalo. Ngaso sonke isikhathi uma uzothatha isinqumo sokuya kumuntu noma ethi usebenza ngamanzi. Ukusebenza ngamanzi vele kuyinto edinga umuntu ohlambulukile nohlanzekile. Manje abantu bawosomathuba la ngaphandle. Umuntu uyakwazi ukuthi agile imkhuba yakhe bese acashe ngamanzi. Umuntu uyakwazi ukuthi ahambe ayolanda into azothi uma isebenza leyo nto kanye imsebenzela kube ukuthi uhamba emanzini. Abantu abazi ukuthi zikhona izithwalo abantu abahamba bayozilanda zasemanzini. Anikwazi lokho. Ngelinye ilanga uthi ke ngicaphunela. Ngelinye ilanga kufika omunye umama. Umefika lo mama uhamba nenkosazane yakhe. Uma ehamba nenkosazane yakhe uzothi impunga yesintu ngibe nesibonakaliso la. Kungathi uyangithatha nomntana wami uyosifaka empophomeni.
ngase ngithi mina yiphi leyo mpophomo. Wabe sethi lo mama ngiyibonanga impophomo ukuthi yiphi, kodwa kuthiwe asize kuwena usithathu sisempophomeni. Impophomo engiyisebenzisa ngalezo zikhathi ngikhumbula kahle kwakuqeda kuba nezikhukhulu ezinkulu, kusavaliwe kusalungiswa ngoba iyimpophoma egada umasipala. Ayike ngithathe enye insizwa sishaya imoto sifuna impophoma yase-Adams ngoba ngangakaze ngiye kuyona. Ayisihambe silahleke impela, kucaca ukuthi siyaduka ngempela. Asivele sijike sibuyele emuva. Into eyenza ukuthi ngifuna impophoma yase-Adams ingoba ngake ngezwa kwathiwa leyo mpophoma yase-Adams kwake kwafika uShembe kuyona ezoyibusisa. Ingakho nami ngaba nentshisekelo yokuthi uma ivaliwe lena abantu abadala babengikhombise yona ekulaleni kwami, angihambe ngiye kule yase-Adams. Hayi nangempela ngangayithola leyo mpophomo. Mangifika endlini ngafike ngaphahla ngoba labantu babekade sebengiphusha labantu, sebethi phela siyacela musu kusibalekela. Ayi ngafike ngaphahla endlini, ngithe mangifika ngiphahla endlini ngababikela abantu abadala ngathi bomkhulu impophomo enanikade ningikhombise yona isibonakalisweni ivaliwe ngesizathu sokuthi kube khona imvula ezinkulu yabisilimala, kwakhona izinto ezilimalayo kusalungiswa ngoba iyagadwa umasipala ababavumeli abantu ukuthi bangene. Ngase ngithi ke ngizocela ukuthi ke ngihambe ngithathele abantu ngibase emzinyathi empophomeni yasemzinyathi. Lalela, yabona ngathi mangilele ebusuku ngiphupha ngime phezulu kwayo le mpophomo yasemzinyathi. Angikhulumi ngale ncane, ngikhuluma ngale mpophomo enkulu eshona le phansi. Mangimile la phezulu ngime nonkosikazi wami, masimile kanjena siyibuka le mpophoma phansi kwasekuqhamuka ikhehla. Labe sethi le khehla, hayi mfana, ungaphinde uze la kule mpophomo, ungabolinge futhi uthatha abantu balethe la kule mpophomo ngoba le mpophomo ingcolile. Kunabantu ababeka izinto zabo la, kunabantu ababeke izinto zabo la abaganga ngabantu, kunabantu abahamba le mpophomo esebashiya izithwalo zabo la. Kwangithusa lokuthi hayibo kunezithwalo zasemanzini. Lithi lekhehla kunabantu ababeka izinto la okukuthi mabefika nabantu bazobamunca, lento yabo iyona ezobamunca. Wena kodwa ucabanga ukuthi wonke umuntu osebenza ngamanzi uhlanzekile, wonke umuntu osebenza ngamanzi uhlambulukile. Lathi lekhehla ungezike la mfana, le ndawo le isingcolile, angeke usakwazi ukuthi mawuza la uphuma uphethe ngoba kukhona abantu abashiya izicupho zabo la emanzini. Ukhona umuntu othwele okwazi ukuya emanzini ngoba kunento yakhe vele yasemanzini ayibeka khona emanzini, azi kahle ukuthi uma efika uzofika xhumane nayo lento yakhe, hayi ukuthi uzofika xhumane nezithuli. Ngenkathi lowo muntu onento yakhe efika emanzini uvele enza izinto ezingajwayelekile. Umuntu onesiphiwo sasemanzini akangene emanzini engathandazanga, uyathandaza umuntu onesiphiwo samanzi ngoba usuke ecela ezithunyweni ezimembethe. Emanzini kukhona izithunywa nakhona, kodwa umuntu onezilwane zakhe akathandazi uma emanzini. Umuntu nje onento yakhe akathandazi uma emanzini, uzothandazelana ngoba phela ukuthandaza into ehambisana nezithunywa, kodwa yena uzokwenza umkhuba wakhe. Lalela ukuthi kwenzakalani. Ngithi kwakuLwesithathu ngiba nalesibonakaliso, kwaba uLwesine, kwaba uLwesihlanu, kwaba yiSabatha. Ngahamba ngaye esabatheni ebuhleni. Yathi mayivala inkonzo semini kwase kumenyezelwa, umfundisi uNtombela wamemezela wathi lithi izwi lenkosi impophomo yasemzinyathi ingasasetshenziswa ngoba ingcolile. Wezwa leyo nto, amakhehla mina afika ngitshela leyo nto. Mangaphosisi kwakuLwesibili mangeve kuLwesithathu ngizohambisa abantwana bakho uShembe emanzini. Angivimba amakhehla athi le ndawo ayilungile. Bathathu basekwenye impophomo baveza le mpophomo le yalapha eShongweni. Yona-ke ngenqene ngoba manje kude kakhulu kuyahanjwa kanomgaqo mumbi. NgeSabatha lona lelo izwi lenkosi lathi leyo mpophomo ingasasetshenziswa ngesizathu sokuthi ingcolile. Wezwa lonto?
ukhona umuntu othola ukuthi unemkhuba wabeka into yakhe emanzini. Uma ezohamba nawo uzokufaka ukuletha la kulento yakhe. Bese lento yakhe imunca amandla akho bese kuphakama yena. Yingakho bafowethu kubalekile ukuthi noma ngaze kuthiwe uza kwimpunga yesintu uyayazi ukuthi isebenza ngamanzi. Kodwa ukubuze ethongweni lakho likucacisela ukuthi impunga yesintu ngabe ngempela inesiphiwo yini sasemanzini noma inento eyayilanda ukuthi isebenze emanzini. Ukuze ungeke uzugaxeke, ukuze uzothi mawuya kuyona impunga yesintu izithunywa zakho zingathukutheli nawe zingakuthukutheleli. Ngoba bafowethu ukuganga kuningi kakhulu. Kunabantu abaye emanzini ngezikhathi ezithile. Thola ukuthi umuntu uyakabili emanzini ngonyaka. Thola ukuthi umuntu yena kumphoqa ukuthi aye emanzini uya ebusuku kuphela. Akayi kuseni. Webona lo? Hayi ngoba ukuthi kanjani imithetho ashayelwa yona yokuthi wena mawuye emanzini ufike ngalesikhathi. Imithetho ashayelwa yona yokuthi mawuye emanzini wena uya ngalesikhathi uyofike wenze nje emanzini. Miningi imkhuba abantu abayenzayo. Hayi angawageqa amagulu. Ngoba ngemuke la kuma comment section ikhona la kufanele ukuthi siyixoxe khona bafowethu. Enye into futhi bafowethu sangiphetha. Uyazi ukuthi impophoma akuyona into ongaze uye kuyona ngoba uyibona inkulu. Kuyenzeka impophoma ibe nkulu kodwa amandla wekho kuyona. Uthi mawuye kuyona ubuye nokungcola. Njenganalo impophoma semzinyathi. Amakhehla ngithi kuba kangikhuzanga ukuthi angingayi kuyona sasizobuya nokungcola. Uyabona lo? Kuyenzeka futhi impophoma ibencane kodwa kube ukuthi inamandla ngoba ihlanzekile. Amandla wathola izithunyeni lihlala endaweni ehlanzekile. Hayi angawageqa amagulu. Angemuva la kuma comment section asiqhube bafowethu. Sibuzana imibuzo. Ikhona ke enye ivideo ezolandela abafowethu ebengiyishutha nomunye umelaphi wendabuko. Sikhuluma ngayo indaba empophoma. Ngimbuze ezinye zezinto esike sibona abantu bezenza empophomeni ukuthi basuke bezenziswa yini. Bengibuza kuyena njengomelaphi wendabuko ophatha amakhambi othume empophomeni ayephetha amakhambi. Ngimbuza nje imibuzo kodwa izolandela babukeli bempunga yesintu. Asiqhubeke njalo subscribe ku-channel ethu enkulu Impunga yesintu TV. Suthatha umfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.